Sanibonani bazalwane, sanibonani emakhaya. Nikhuluma noNomthandazo Khumalo, umntungwa umbulazi owathe umuntu wabemiyenga ngendaba. Uye-ke lona-ke utholakala eJozi Soweto eZola South. Ngicela-ke namhlanje sixoxe ngezibongo. Ukuthi yini le engaka ey'bongweni ebusisa abantu nesusa iy'busiso. Ngesinye isikhathi utholisakale ukuthi impilo yomntwana ayihambi kahle noma impilo yomuntu nje ayihambi kahle. Bese abakamoya mabathi bayalalela kutholisakala ukuthi indaba yesibongo. Akukho into eyiningi la. Kanti wena uzaleke kanjani? Abazali-ke yibo abaziyo ukuthi wena uzaleke kanjani. Ungeke wena wazi. La esibongweni kukhona isibongo esibusisayo nesibongo singabusisi. Esingakunyenzeli lutho nje. Sithi engakumosheli kodwa sibe singakwenzeli lutho. Sihlale nje. Sikhona isibongo esinjalo. Isibongo esinjani-ke? La ekuzalekeni kumuntu. Njengoba umuntu ezalwa imindeni emibili. Kuvamisile-ke ukuthi abantwana babize izibongo zabo mama. Ithi-ke mase bekhula bese bafuna izibongo zabo baba. Engizokuletha lana ukuthi isibongo sika mama, as long as umama angashadanga, you belong esayidini laka mama. Yonke into yakho oyenzayo, ngikhuluma ngize ngisho nasemsamo, you belong esayidini lakhabo mama. Ngayo yonke indlela. Isibongo saka mama sizohamba nawe indlela ende sikuvulele isibusiso. Yazi ubusiseke ngalendlela isibongo sika mama leso. Kodwa kukhona ukuthi umama uma wena uzoba khona emhlabeni walotsholwa kodwa akuzange kushadwe, azange qedelelwe yonke into ngesintu. Agcine ethelwa nangenyongo. Uthola ukuthi wena uzelwe umama elotsholiwe. Kunalomkhuba-ke okhona ukuthi abantu athi angalotsholwa-ke nanguyana-ke sekayohlala khona lapho elotsholwe khona. Ngoba phela umshado sonke siyawuthanda muhle. Sehleli-ke lapho umuntu kungasaqhubeki. Ngalesikhathi-ke kungasaqhubeki kumile phela ngoba wena awukakabi umakoti la usaseyingoduso, usaceliwe. Yini ukulobola? Ukulobola ukucela umuntu wesifazane, ucela isandla sokuthi ucela isandla sasemshadweni ukuthi nizobambisana emshadweni abe unkosikazi kuwe. Kodwa awukakamshadi. Isikhathi mesiloku siya umshado-ke uzoba khona. Kodwa makusesa amalobolo wodwa akakabi unkosikazi lowo muntu loyo. Bese-ke kuba naleli phutha-ke elenziwayo. Kuyisenzo futhi kusiphutha. Abesathi umuntu ngoba lotsholiwe-ke ajabule-ke bathuthane bahambe kiwe home affairs kuyosayinwa. Into ejwayelekile leyo evamisile nje siyayibona iyayenzeka ekuhlaleni empilweni. Hamba umuntu ayosayina abuye ne-marriage certificate uyavela lo mntwana uvelelwa phezulu kokuthi i-ID kamama seyibiza isitifiketi sendoda yakhe. Umntwana usekhula phansi kwalesibongo sika baba. Imbamba impilo endleleni. Imbamba imithi ngqi. Asabathe ngqi. Imbambile impilo. Yile siyasibonga. Ngani na? Bazalwane, siyakhonza. Inkolo yafika, yasifica inkolo. Sangena enkolweni, kodwa khona la siphuma khona sine background yethu yesintu ekufanele ukuthi singahlukani naye. Asikwazi ukuthi ngoba sesaba khona isilungu bese sesiyasiyeka isintu. Singena la enkolweni nje sihamba nesintu sethu. Yingakho uJesu Kristu ke wakhuluma. Wathi akazange ukuzochitha kodwa uzogcwalisa. Uzogcwalisa kuphi na? Kuloko akuthole sikwenza. Uzothokolwayo uzogcwalisa kuphi? Emthethweni kaMoses.
abafundi beBhayibheli basho kanjalo. Kodwa ke uJesu Kristu uma ethi uzogcwalisa kuloko afike wakuthola okwakuvele vele kukhona. Manje asikwazi-ke ukuthi ngoba isifikile inkolo bese sesiyalahla isintu sethu, asikwazi ukukwenza lokho. Lesintu sifike sathola thina sinezibongo, siyaqhubeka-ke nezibongo zethu. Manje-ke la kufanele siqapheleke ukuthi-ke senze njani esibongweni. Uyahlala kumntwana esibongweni sikamama, solongeza umama engazange azashade noma ngabe uhlawuliwe. Yini uhlawula? Somkhulelisile umntana omuntu, usunecala kuloya muzi, kufanele uhloniphe Nkosi yami. Kufanele uhambe uyohlawula, ugeze umuzi womuntu. Ngoba wena ufohlile wayongena emzini wabantu wayongcolisa, manje-ke kufanele ukuthi ukhokhe amacala akho. Ekukhokheni-ke kwakho amacala akho muntu wesilisa akukuniki igunya lokuthi usumkhwenyana la ekhaya. Wena ubaba wengane iphelela lapho. Kunalomkhuba wokuthi umuntu ngoba useyikhiphile inhlawulo usecabanga ukuthi umkhwenyana la ekhaya. Usethi noma afuna intombi yakho useyakokota la eminyango. Ukhona uzibani. Ayenziwa loyo nto leyo. Wakhokhile amacala akho, qhubeka ngale nhlonipho bowuyenza before kukhishwa inhlawulo. Qhubeka mawufuna intombi yakho, thatha ifone uyifonele. Njengoba wawenza ekuqaleni, inhlawulo ayishongo ukuthi sowunonkosikazi la ekhaya, unayo inkosikazi nawe uyena umkhwenyana la ekhaya. Manje-ke uhlawulile-ke ukwalotsholwa-ke mhlawumbe. Kodwa kushadwanga qedwa phela. Manje labantwana abavela-ke lapho kulawo ma-relationship anjalo bahlala esibongweni sikamama. Ngisho noma ngabe umntwana uyokhulela khabo baba, noma ngabe umama uyathutha uyohlala khabo baba, ngoba abantu bathi bangalotsholwa bahambe bayohlala lapho. Uthi-ke sowuhleli-ke lapho uqhubeka uthola abantwana, ahlala umuntu lapho iminyakanyaka uthola ukuthi lokhu uyabathola abantwana bakuleso sibongo mara kakashade, wagcina ngokulotsholwa. Mhlawumbe uyangizwa mzalwane? Ya. Labantwana-ke mase senibona ukuthi senihleli into evamisile ukwenzeka, senihleli iminyaka, seniyahamba niyathuthana nina, niyahamba yini laba ye-Home Affairs seniyosayina. Abantwana nabo bashintsha isibongo, bathatha lesi esiku-ID kamama. Ngilibalandela umama, babiza lesibongo sikababa. Hayi-ke, iyama-ke impilo-ke lapho. Ime kungasayeki phambili, uma uthi uyafika kwabakamoya bathi ayikhona la khona indaba yesibongo. Kodwa lesibongo asibusisi. Ngathi kahle kahle wakaba isibongo wena. Hayi isibongo sami lesi. Hayi kodwa siregister lesibongo. Kanjani? Yebo sifanele ukungaregister ngoba emsamo azange naze naya. Akuzange asiregistanga emsamo, izinto ziregister kahle kahle mase sekuyiwa lapha ya emsamo. Siyaregister-ke izinto lapho. Ngaphambi kokuthi niye Home Affairs. Home Affairs niyaziyela nje ukusecure izinto zasemhlabeni. Kodwa nje ngokukamoya sithi mesiyomeni yesontweni umfundisi ayobusisa umshado niqedile le emsamo. Angithi niyayibona. Mhlawumbe noma ingaqala-ke ngokwenkolo, ushado ngekwenkolo abusisa umfundisi. Kodwa phela yanini emsamo noma seku-after iyalunga-ke menjalo bese uyahlala lo mshado uyaqina. Abantwana uma bezohlala esibongweni sakamama siyobabusisa kuyile. Bafunde, bagraduate, bathole imisebenzi, baze bathole ngisho imishado. Nabo bayokwenza kanjalo kwababa abantwana. Ngoba la ekusebenziseni isibongo, la esibongeni kuvamisile ukuthi kube nezimpi bazalwane. Kuyaye kube khona izimpi ezivukayo ezivuswa umoya. Uthola ukuthi umntwana ukhulele ekhabo baba, mhlawumbe umama wayengalotsholwanga, kwakungenziwanga lutho, kwathandwana, kwagcina sekuhlelwi. Umntwana utholisakala ukuthi abakhabo mama abangasekho balwela ukuthi umntwana bahleleleni lapha yana asibatholi la ekhaya.
yimpi leyo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umntwana vele ubiza sona isibongo esiright sakamama. Basuke laba bakhabo baba bathi umntanethu nathi. Niyayizwa abazalwane? Uhleli ikhabo mama noma uhleli ikhabo baba kuyafana. Bavuke bathi isikakhulukazi ithanda ukuvuka ebantwini abanesipho somoya. Iyathanda kakhulu. Sekumele uthathe isipho sakho somoya uvuke lo mbango. Bathi abakhabo baba umntanethu simkhulisile. Bathi akhabo mama rightfully umntanethu nenzeni nina. Baloboda. Nizoyibona kuphi la empilweni yomuntu? Kuthi impilo yomuntu ayihlali kahle mase niyifuna niyayibona ukuthi indaba yisibongo. Okay. Kufanele ke manje lamuleke. Kufanele manje ibe nesolution. Okay. Umntwana ukhulele ekhabo baba kodwa kuzange kwalotsholwa khabo mama, kwenziwanga lutho. Or ukhulela khabo mama, khabo baba bayasupporta financially fully. Bayavuka nabo laba bakhabo baba bathi thina siyikhulisile lengane, bathi laba benifanele owethu nathi umntwana. Nenzeni nina gcina ngokumkhulisa benifanele nimkhulise. Bayalwa bebodwa lezansi. Bazalwane. Uma ngale wena la umzalwane osindisiwe gelekeqe. Uyakhuleka, uyakhonza, nasesontweni wenza zonke imfanelo, nabaswele uyakwazi ukubasiza. Angithi uyayibona? Kodwa khona lento kuwe bambile kanti kubambe isibongo. Ifuna ukuthi ihambe bese iyasolveka. Ifanele ibe nesolution. Iyasolveka nangesintu, kodwa thina bakamoya iyasolveka ngesimoya. Nayi. Two tone majazi. Kunamajazi ama-two tone. Ayalamula. Bazalwane. Angizukudipha. Nje ngisha phezulu. Iyalamuleka. Laba ngazange baze bakhiphe imfanelo zabo khabo baba baxabana nakhabo mama, ihlala kabuhlungu phezulu komuntu. Uma ke sowatholile lamajazi abese ayaxazulula. Asizukudipha ke kodwa ke sisha phezulu. Ebese kuyaxazululeka. Ubese uyaphela umsindo. Uma ngabe umntwana wayegula, umuntu uma ngabe wayegula bese ayaphila. Uma ngabe izinto zazimile ebese ziyasolveka izinto. Isibongo bazalwane sidlala a very big role empilweni yomuntu. So abantu mabaqaphele ukuthi uma bephethwe uthando bangamoshi impilo yabantwana. Ngoba abantu bathwele kanzima nje amacala abantu abadala. Ayenziwa kudala. Nawe uthola umntwana uthathe lesibongo sika baba ngoba kuhanjiwe kwayo uthola umntwana nawe ungena kulesibongo. Uyayibona iwrong yaqhubeka. Iyaphambili. Azasho umuntu mekuwumzalwane athi hayi uNkulunkulu akanafe. uNkulunkulu wayilungisa kahle into yakhe ngoba wayisho eBhayibhelini. Siyakhumbula lapha kuGenesis mekezobusisa umshado kaAdam noEva ebatshela ukuthi mabazalane bande. Wabusisa umfazi nendoda, azange abusisa igirlfriend neboyfriend. Kodwa noma ke sebezalekile abantwana kwi-relationship ye-girlfriend neboyfriend, kodwa bayisibusiso. Ngithi abantwana kuvuma yena uNkulunkulu ukuthi babe khona. Bayisibusiso. Futhi uNkulunkulu akaxabani namuntu. Umntwana maseke khona, uNkulunkulu uyalula isandla, abusise, ukhule, ahlale kuNkulunkulu, bheke iside lakhe lokuthi umntanakhe uyacela kuye, uyakuphendula ngemikhuleko. Inkinga iba laphana esintwini bazalwane. Iba lapha ya esintwini kufanele ukuthi ilungiseke. Manje nami bengizoxwayisa namhlanje ukuthi abazalwane mabakubheke lokhu.
mabakubheke lokhu, ngoba yabona lamathuthumo ayakhuluma. Ngesinye isikhathi this is not the exact colors evela kuwo wonke umuntu. Angazi mina kuwe ukuthi kuhlangana yiphi ithuthumi, kodwa nayi iyaxazulula indaba yey'dalwa ey'xabana phezu kwakho ngesibongo. Manje-ke nami ngiyabonga, namhlanje sizoma lana namhlanje. Inkosi-ke besithela umusa, inkosi-ke bese iyabusisa. Amen.